Siyakwamkela kuSiyafunda Community Learning Hubs Project, lapho sibungaza khona izinzuzo ezitholwa izingane ezincane ngamandla okwabelana ngezincwadi. Uhlelo isiyafunda lokwabelana ngezincwadi oluthuthukiswe yimikholo Trust lukhuthaza abazali njengothisha bokuqala nabangcono kakhulu ezinganeni zabo. Yonke ingane ifanelwe isiseko esiqinile sempumelelo empilweni. Ungasiza ukukhulisa nokukhula kwengane yakho futhi uyilungiselele kahle ukufunda ngokudala indawo enothando yokunakekela nekhuthazayo. Enye indlela yokwenza lokhu ukwenza umsebenzi olula nojabulisayo obizwa ukuthi ukwabelana ngezincwadi. Ngakho kuyini ukwabelana ngezincwadi? Ngokungafani nokufunda izincwadi, lapho umuntu omdala ezofunda futhi ingane ilalele. Ukwabelana ngencwadi kuvumela ingane ukuthi ihole, ikhomba noma yini eyibonayo. Ezinye izindlela ezibaluleke kakhulu zokwabelana ngezincwadi zihlanganisa ukunaka nokuphendula izithakazelweni zezingane, kanye nokubuza imibuzo ephusile nevuselelayo. Ungazama ukwabelana ngencwadi imizuzu 5 ukuya kwe-10 nsuku zonke. Kulula futhi kumnandi. Ungaqala kusukela sikhathi ingane yakho inezinyanga eziyi10 ubudala ize ibe neminyaka 5 ubudala futhi isilungele ukuqala ibanga lika-R. Ngokuhlanganyela izincwadi, izingane azithuthukisi amakhono abalulekile kuphela, kodwa futhi banesikhathi sokuxhumana nabazali babo. Yiziphi izinzuzo zokwabelana ngezincwadi? Okokuqala, ukwabelana ngezincwadi kuthuthukisa ikhono lokugxilisa ingqondo lengane ngokuyibandakanya emsebenzini wokwabelana ngencwadi. Ngokugxila ezithombeni, izingane ezincane zithuthukisa ikhono lazo lokunaka okuqhubekayo nokugxilile. Okulandelayo, ukwabelana ngezincwadi nakho kukhuthaza ukuthuthukisa kolimi, futhi ukwabelana ngezincwadi kungenziwa nangoma yiliphi ulimi. Ibhodo leparish leli yini le? Ibhodo leparish. Yes. Okay, funa futhi sibona. Ukwabelana ngezincwadi kusiza izingane ukuba ziqonde imizwa yazo nokuhlohla izihloko zokuqina, uzwelo kanye nobuntu. Lapho ingane yakho ifunda amagama emizwa ahlukene nendlela asetshenziswa ngayo ukuchaza imizwa yabalinganiswa abohlukene encwadini, iqala ukuqonda kangcono ngemizwa yayo neyabanye. Okokugcina, lo msebenzi ojabulisayo futhi olula ofakazelwe ukuthuthukisa nokuthuthukiswa kwengqondo yezingane, usiza izingane ukuba ziqonde kangcono izinhloso zabanye, okuholela ukusebenzisana kangcono nabanye abantu. Khumbula, ukwabelana ngezincwadi kungaphezulu kokufunda nje. Kumayelana nokubandakanya ingane yakho ngenkuthalo ngezincwadi, ukulandela izithakazelo zayo, ukusekela ilukuluku layo lokucabanga, ukuzijabulisa ndawonye, nokufaka uthando lokufunda oluyohlala impilo yonke. Hlanganyela nathi kulolu hambo lokuthola nokuxhumana njengoba sivula imilingo yokwabelana ngezincwadi.